Sanibonani bafowethu. Njani ngibingelela iSouth Africa yonke ngibingelelwa umfana kaNgqongo eMsinga eMabovini endaweni yaseNhlesi. Isigodi indawo engiyakhela umhlathi engikwakhele endawo yaseNgonyama bafowethu ngizonethulela iCD yami yokuqala okunomsebenzi wami wokuqala engikhiphile ozoba khona uzotholakala ngomhla ka-25 kuJulayi kuyona lenyanga esikuyona. Ngiyacela bafowethu isupport mina kakhulu igama engizobe ngitholakala ngalo ngizobe ngitholakala ngegama elithi Divorce. All digital stores ngizobe ngitholakala ngale igama elithi Divorce SA. Ngiyacela bafowethu isupport kakhulu kunina ukuthi ningilekelele lo msebenzi ngoba kuwumsebenzi wokuqala ukuthi ngikhiphe umsebenzi womculo noma kade ngisebenza namanye amaciko lapha engisebenza khona. Ngiyathemba ukuthi abanye babantu bayawazi umculo wami. Ngiyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle bafowethu uma nginganikeza support. Nomsebenzi engiwuphethe ngiyathemba ukuthi uzonijabulisa kusiwona umsebenzi ozomphoqa. Umuntu nomuntu ke uyebe nengoma yakhe ke lapho kuphuma khona iCD. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ningisupporte kakhulu. Lo msebenzi otholakala nge-25 kuyona lenyanga futhi kube kuLwesibili. Ngiyacela bafowethu isupport kakhulu ningilekelele siyabonga. Ngayifela ngawe baba wasendlini imama zumuntu wami ngayifela ngawe baba wasendlini imama zumuntu wami ngayifela ngawe baba wasendlini Imama zumuntu wami ngayifela ngawe mama wasendlini namhlanje baba sibomuntu baba yena muhle kalo ngashithi umqondo wami ngiyamthanda lo muntu wami lo muntu ngicela wedala vale na ngiyamthanda mama ngiyamthanda lo muntu wami lo muntu ngicela udale nami dale ngiyamthanda mama imama zumuntu wami ngayifela ngawe mama wasendlini